nokuthi siphinde sifike ekhaya. Amen. It's been long dala sagcina ukufika. Amen. Manje singabona ukuthi hayi kahle kahle umpostoli uthathele ispace bathandekayo. Amen. Sanibonani umpostoli. Amen. Uye bathandekayo owenza ngingasamenywa sikumenywa yena kakhulu. Ngiyabona nje kula maposta la ekhaya uhleze khona. Amen. So siyabonga kakhulu bakusenzela ithuba lokuthi siphinde nathi sifike sizokhonza. Alibonga igama lenkosi. Ngempela budlelwane bethu sokunesikhathi eside kakhulu. Cela thina sonke bazalwane sihlanganise izandla sishaye umpostoli kanye nomama ezimini. Hallelujah. Siphile umpostoli kanye noJesu. Sibingelela bonke abafundisi abakhona namhlanje. Umpostoli Masanga mhlobo wami ngiyabingelela. Ngijabula ukubona. Amen. Zonke izingcezu zikaNkulunkulu ezikhona bazalwane siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Sibingelela omama, sibingelela obaba, sibingelela wonke umuntu okhona. Sanibonani bazalwane. Ngicela simshayelele uNkulunkulu izandla kakhulu. Second Chronicles chapter number 20. We are going to read from verse number 1. Alibonge igama lenkosi. Second Chronicles chapter 20 from verse number 1. Just 30 minutes bathandekayo bese siye emakhaya egameni likaJesu. Cala belibanzi Ongqoshe wezulu Cala belibanzi Ongqoshe wezulu
shetai. Yela bashatara bahota bahaya. Yela bashatara bahotaya. Yela bashatara bahota bahaya. Yela bashatara bahota bahaya. Yela hala bahonte rebe hala bahandoro bohoya rasa. Leba hashunte rebe hesia haria baya. Leba hashuke tari haria baya. Lemontanaya braduste hele prehaya. Membrote aluse kapante kaya. Jelebe honda likalia hasa. Masunderebe hosia kapande. Lebrosta haluta tika pante. Lembra da halunde papasutaya. Shama aluse katika pa. Jemba una haya pa. Libasha kapande kapata. Shata kapaya na hataya. Semonte panta pata. Lembre behele presota. Shika tunte keta haya. Selehele pedoshaya. La pratonte kete mamanta. Semantunte kapante. Malo shahalapaya. Lemanto te halika. Zunapaya kataya. Semantola hayanda. Lunde papada hariaba. Selehele bentolaya. Uyala hasile leheyaba. Selehele behoya la mahayaba. Zima monte daya. Sengente bombo yana. Mandele besia kanda. Rubano muni gurugunu. Esma balege la buye. Na panche wako. Guruguru wetu na mamsha. Shaumbe sinesi satu. Esi naibala. Guruguru wetu. Esenza setegesele. Toto umaspege mufa. Shisho yeti amanala. Guruguru na mamsha onge. Umasoni mikoti. Esi kuchelo yona. Umasona mabala. Kanye na makama. Akulunyiwe. Eibibani zetu. Toto sisamile. Sine sibindi. Solusho chewa tafite. Sitanasho chalo. Israeli. Umu Jehova. Pegena mana nati. Mama bantu. Saba sikwinile. Anabongwe. Onafumana. Shile impano. Yamasiwabo. Nyempela. Lukibe. Ganyaneneta. Sapugile. Manina banda babandu kufa wetu. Batu 2024 ngene simpleke. Batikele simpilayo iyekseni. Manina banda basamini uktikile makama etu pansi. Basamu uktikile nisituti setu pansi. Koto Jehova weni yasimanaza. Guruguru na maksha oke. Aufumana nati. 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 Walile. Neipilo setu. Walile. Neipilo setu. Shaboma. Shaboma.
kulo 20 minutes bazalwane. Hey Nkosi yami, hawu Jesu. Uthe sekuphe amandla wena wangolisa Jesus. So feel from verse number 1. Oh Jesus. Izenzo zamaphutha ngizizwa ngathi ngikude nawe ayabashatha uthe Verse 1, 2 Chronicles chapter number 20, from verse number 1. From verse number 1. Indaba yami bazalwane ilapha ku verse number 12. But ngicela sicele ku verse number 1 up to verse number 5. Kwathi emva kwalokho kwafika abantwana bakaMowabi nabantwana bakaAmoni banabanye bamahemu kuJehoshafati beyokulwa. Kwafika abanye bamtshela uJehoshafati bathi, kusondela kuwe isixuku esikhulu sivela phesheya kolwandle Aramu. Bheka sebese Hasasoni Tamari Enigedi. uJehoshafati wayeseshaya uvalo wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lawaJuda. uJuda wabuthana ekuqaleni ukusizwa nguJehova. Baphuma emzini yonke yakwaJuda bafika ukumfuna uJehova. Verse 5. uJehoshafati webe mandlela kwaJuda laseJerusalema endlini kaJehova phambi kwegceke Elisha. Verse 6. Wathi, Jehova Nkulunkulu wabo baba, wena ushiya
awushiya umbusi yonke umbusi wemibuso yonke abezizwe na esandleni sakho kukhona amandla negunya akakho ongamelana nawe awuxoshanga yini uNkulunkulu wethu abakhileyo kulelizwe phambi kwabantu bakho uIsrayeli wanika lona inzalo kaAbrahama umngane wakho kuze kube phakade na bahlala kulo babokhela kulo indlengwele ibe ngegama lakho bethi uma sehlelwa ngokubi inkemba nokwahlulela nesifo nendlala siyakuma phambi kwalendlu naphambi kwakho ngokuba igama lakho likulendlu okay sikhale kuwe ehluphekeni kwethu uyakuzwa usisindise verse 10 bheka manje abantwana bakwa-Amoni nakwaMowabi nabasentabeni yaseSeyiri ongavunyelwanga u-Israyeli ukubangenela ekuphumeni kwakhe ezweni laseGibhithe kepha wabachezukela akabachithanga verse 11 bheka ukusivuza kwabo ukuba bafike ukusixosha efeni lakho osinike lona kuba silidle. Siyogcina verse number 12 chapter 17 verse number 3 chapter 17 verse 3 uJehova wayenayo uJehoshafati ngokuba wahamba ngezindlela zokuqala zikayise uDavide okay akafunanga obhali okay verse 4 kepha wafuna uNkulunkulu kayise wahamba ngemiyalo yakhe kungangokwenza kuka-Israyeli verse 5 ngalokho uJehova wawuqinisa umbuso esandleni sakhe wonke uJuda wathelintela kuJehoshafati wayenengcebo nodumo olukhulu inhliziyo yakhe yaphakanyiswa ezindleleni zikaJehova futhi wasusa izindawo eziphakameyo nawo Ashera kwaJuda. This is a king bathandekayo inkosi uJehoshafati inkosi yes6 kaJuda. Now when uJehoshafati bathandekayo took over as a king wathola kaJuda kunezithixo ezikhona ezangena nguSolomon. Sanibonani bathandekayo. Siyakhumbula ukuthi after uDavide uSolomon waba inkosi sekabile inkosi kwaba namakhosikazi amaningi introduce abonkulunkulu kaJuda. Sanibonani bathandekayo. So now kwaqhutshekwa ngaleyo ndlela leyo kwaba khona onkulunkulu abakhona abakhonzayo kwaba nendlu kaJehova ekuthiwa indlu kaYahweh. Kusho now abantwana baka-Israyeli bebakhonza uYahweh baphinde bakhonze nezithixo ezize nabezizwe. Alibonga igama lenkosi. But now uJehoshafati efika njengenkosi ufika uthola bathandekayo there are different kinds of idols akhona kaJuda abantwana baka-Israyeli abawakhonzayo. Ukuze uyabhala kahle obhalayo uthi ithixo ebebayikhonza kukhona esinye isithixo ebebasibeka endaweni ephakemeyo. Bekunendawo ephakeme la babeke khona isithixo ebebaya bayosikhonza. Lithi uma ngabe uJehoshafati took over as a king lithi iBhayibheli wahamba ngezimiso zikaDavide umkhulu wakhe. Lithi iBhayibheli uma ufunda uchapter 17 no chapter 18 wafike wadiliza bonke Ashera kanye nabobhali ebebakhona bathandekayo kaJuda. Lithi kwaba inkosi yokuqala erestore ukubaluleka kwendlu kaNkulunkulu wababuyisela wabakhumbuza ukuthi uJehova ufanele ukukhonzwa yena yedwa angakhonzwa nabanye onkulunkulu. He brought the restoration towards the importance of
safuna ukumhlanganisa namanye ama-altari ngoba elakhi i-altari liyathula uma ngabe kuyasetha na-altar sakhona. Uyakubuza abantwana baka-Israyeli ibhayibheli lithi ngelinye ilanga bake babhekana namaFilistiya. Uma ngabe bebona ukuthi bathandekayo impi ka-Israyeli iyaqotshwa, ama-elders wakhuluma wathi hambani yolanda umphongolo wesivumelwano nibuye nawo. Lithi kwahamba ofina noFiniyasi abantwana baka-Eli bawuguga babuya nawo. Uma ngabe bebuya nawo lithi kwafika ukwesaba ebantwaneni bamaFilistiya ngoba bawazi amandla omphongolo wesivumelwane. Kunesikhathi ngabe siyayiqoqa ukuthi lapha phakathi komphongolo bekuney'bhebhe zamatshe uNkulunkulu asinikeza uMoses. Bekunemana beyihlala khona lapha emphongolweni, bekunenduku ka-Aroni. Kusho ukuthi amandla omangaliso kaNkulunkulu bewaphakathi komphongolo. Kodwa nansi into yamangaza, nokuba sabawuphethe umphongolo u-Israyeli wangawina kodwa u-Israyeli wanqotshwa. And into yenza u-Israyeli anqotshwe akusiyo umphongolo kodwa abantu ebebabamba umphongolo ibona benza wahlulwa u-Israyeli. Kodwa indaba yami la, uma ngabe sekahluliwe amaFilistiya uguga umphongolo njengebhokisi elingenamandla, njengetentekenteke, wayongena nalo endaweni yakulo. Kodwa kuthe sebefika bazalwane, kuthi abawufaka phakathi kwethempeli bawubeka duzane noDagoni. Kwasikundo umphongolo wesivumelwano awuhlangani nabanye uNkulunkulu. Kuthiwa abavuke ekuseni olanda bathola uDagoni ashayele phansi ahlukane izandla ney'nyawo. Ngizela ukuzosha ukuthi namandla into kaJehova ukuthi inkinga sivele sayihlanganisa nabanye uNkulunkulu. Kuthiwa babona ukuthi kunento erongo esiyenzile babuyela kuma-elders ukuthi singawuhambisa kanjani. Kwathiwa kubona kudingeka iy'nkomo ey'velisayo niy'hlukanise namankonyane zibuyisele umphongolo ngoba nina ngokwenu uyoniveza iy'londa kanye namathumba. So this king wafika wathola kuney'ndawo ey'phakeme, wathola kunama-altari abaguga kuwo nabathandaza kuwo. Lithi wafika wadestroya wonke warestore indlu kaYahweh. But la sifunda khona bazalwane sesithandaza, ufika umbiko kule nkosi ukuthi lalela Jehoshaphat, ama-Amorites nama-Amon, those were not just group of people but those were nations. Kuthiwa kuhlangene izizwe zihlangene ukuzodestroya nokuzobulala uJuda. Kuthiwa kuhlangene izizwe, amanye amagama kuhlangene i-Amerika, kwahlangana i-China, kwahlangana i-Russia, zize lokuzobhekana nesizwe esisodwa. But hear what Jehoshaphat is saying. Uma ngabeza umbiko lithi wamemezela ukuzila ukudla, bazila ukudla wathandaza. Kodwa isumthandaza uthandazayo uthi Jehova kunento engiyaziyo, esandleni sakho kunegunya, esandleni sakho kunamandla. Uthi uJehoshaphat ngiyasazi isandla sakho, ngiyasazi isandla sakho. Uthi in your hand kunegunya namandla. Yabazalwane kunesandla, kunesandla esabona uHezekiya athi isandla sikaJehova siphezu kwami. Kunesandla uBelshazaza aphuza nezitsha zikaJehova, savela isandla sabhala sathi menemene uTekela ufasina. Kunesandla uthi uDavide bakabhala athi ngisententeni yesandla sakho. Into engizela ukuzoyisho ukuthi kungenzeka lo nyaka ukayithola imoto, kungenzeka lo nyaka awutholanga umsebenzi, kungenzeka lo nyaka awutholanga lokufunayo, kodwa
sikaJehova usunderstand kahle uDavide uthi Nkosi kungcono ukuwela ezandleni zakho ngoba kunesandla. Nkosi esandleni sakho kugcwele igunya namandla. Uthi nazi izizwe Jehova ziyeza zizolwa noJuda. Ngicela sifunde verse 12 bese siyathakasa. Sandleni sakho kunegunya namandla. Alivese engililethile bathandekayo bese siyathakasa. Esandleni sakho kunegunya namandla. Sandleni sakho kunegunya namandla. Jesus. Asifunde verse 12 bese siyathandaza. Alabashanda labahusala. Verse 12. uNkulunkulu wethu awuyakubahlulela na? Yebo. Ngokuba asinamandla embusweni balesi. Zinkrisi into engiqala ukukhuluma ngazo bese siyathandaza man of God. Uthi number 1 uNkulunkulu wethu asinamandla phakathi kwalesi siqhubu. With the wisdom esinayo, with the army that we have, but we really understand that we are powerless. Oh Shandamaya. Ngisesesedeni. Noma singaba nezinkemba, noma singaba namasoja trainiwe, noma singaba namasojas wayo uthanamandla. But we understand one thing, that we are powerless. Uyabona ezinye izinto iluzile. Uyiluze ngoba ucabanga ukuthi unamandla okulwa. And sometimes you have to reach into the level where you admit ukuthi amandla awunawo. Ngoba ngeke uzukwazi ukusinqoba ngamandla akho. Uthi uJoseph noma singabukela siyisizwe esinamandla kodwa we have the source of power. Siyawazi thina amandla ethu ukuthi avelaphi. John chapter number 12. Bonke abamamkela wabapha amandla ukuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Amandla bazalwane avela kuye. Uthi Joshua fathi uma singaya ngokwethu siyobhekana nenkinga siyohlulwa kodwa we want to admit Lord sifuna ukuba phambi kwakho sitshele we are vulnerable Lord. Power we don't have, but understand into ekhulunywa uApostle Paul ethi sinamandla wokwenza konke. Ayu Kristu osilisayo ayingawethu amandla, ayingowethu kwazi, ayingowethu kuhlakanipha kodwa amandla ethu. Trust God with all of your heart and lean not on your own understanding, because ukwazi kwakho nokuhlakanipha kwakho kuyaphelelwa ukwazi. Have you ever reached to the level where you say amandla nginawo, amandla nginawo, but abakhulumayo ngelintilana kwaba khona umfana othi ngiyakwazi ukubhukuda kuthiwa weApostle Masango bambukela wayemadibhile wafike wangena wabhukuda kuthiwa waminza uma ngabakhala minza naba basefayo bambuka bangamsiza kwakhuluma bangaphandle bathi kanti ninjani nina, why kanti ningamsizi ngoba uyaminza. Baphendula bathi safundiswa ukuthi umuntu ozama imizamo yakhe ungazami ukumlekelela ngoba uyoshona naye uyamsiza kanti ushona naye phakathi. Unjalo uJehova akabasiza abanamandla. Yebo amandla oyethileyo uvela kwabanganamandla, uvela kwabaphelelwa ngamandla, utohlabelelayo ngoba amandla ayatholwa kuye, atholakala kuye amandla. Aye wakho ewakha yaphela, ewakha yaphela. There's
situations in your life, even your education, there are situations in your life, even your medical aid, until you decide to sit down. Ukosikazi wakhe njalo ifike emsebenzini imabogobogo bayibuza abangani bayo ukuthi wena wafika umanxeba njalo efika ukuthi ukhona omshayayo ngoba lo muntu oseceleni kwakho noma ngafaki imekhapa uyatrajwa kunezinto ezimklapayo njalo ebusuku akakutholi umthoko ngoba kunezinto ezifikayo ezinhlulayo uthi wabekashaywa njalo ngelinye ilanga indoda yambuza yathi kahle yini inkinga yakho wathi lalela mfowethu unenkinga ngihlushwa unkosikazi wami uyena omshayayo yathi le ndoda ngoba wena amandla unawo mina nginawo amandla manje siyolwa ngewami ngeke size sile ngowakho ngoba wakho wazamile wahluleka but ngicela senze ngale ndlela uma ngabe sifika kakho uyofika ungene ajwayele eze nenjwayelo eze nendlela esanayo emhleni bese ngiphisha isilwane yaphuma ngiyongena mina ngibonise ukuthi umfazi utrajwa kanjani yangena nendoda wathi uyakuduma unkosikazi yakhisha isilwane yaphuma kungena usomandla wafike wamtrapha umfazi wahlala phansi wathi hamba ungene ngesibindi athi wena umshayile kanti akashaywanga uwe yangena indoda yafike yakhanyisa isibane iphethe isamboko yamveza wafika yathi ngizakuphinda wasaba ngoba kuzo zonke izimo bathandelayo uphuma thina bese ungena yena bese uyasiluwela izinto zethu. Oh Moses, the blessing is not yours. Namakipite obona namhlanje yekuphili wabone kawe namandla hamba ngalamanzo nawo hayo wakho. I feel like preaching tonight. Lonyaka lo amagwala wasale amafana wasale. This is our year. We are going to fight. Kunezinto ekudala sihleli iminyaka ey'mpilweni zethu kodwa lo nyaka lo asibophe sometimes kukhona izinto ekufanele yishayikeke zisuke ngegama likaJesu ngegama likaJesu Jehova ngembathi zamandla. Ukhona ofundayo umalekile uya konje bekufunda undoda kaNkulunkulu amandla sinawo uNkulunkulu wethu uyakubahlulela na yebo ngokuba asinamandla ebusweni balesi sifuba asinamandla ebusweni balesi sifuba futhi asazi siyawenze. Number 2, we don't know what we are going to do. And remember, reaching to an age where we are going to there is no way out here. Utuyapenda ubona ukuthi indlela yokuphuma yikho. Oh, shala bahando saya khaya. Mhlambe wena usengakafacing nesituation enjalo. Uma ubheke eceleni ubona intaba ngapha. Uma ubheke eceleni ubona intaba ngapha. Uma ubheke emuva ubona amagibhithe nemikhonto ngapha. Uma ubheke phambili ubona ulwandle olubovu. Kube wena oyindikelayo uthi la ngeke ngize ngidlule uthi uJoshua we are in that situation where we have accepted a defeat samngele ukuhlulwa singakahlulwa kwalandini faka cowards. Why can't you stand and say a devil is a liar, a devil is a liar, a devil is a liar. He didn't brought me this far to leave me. The God of the mountain, He is still the God of the valley. Guru waitama, Guru wasko,
Asazi ukuthi yokwenza njani. Asazi. Yabona, you need to reach into that level in your life where Inkosi uzabona ukuthi yokwenzakala nangazi but lamalanga ngisebenzisa istatement ethi ngenze ngikwazi ukukwenza ngakhona ukukwenza kuzibona phambili. Uthi asazi but naku ukugcina mina futhi ngicela ukuvala la ngicela umfundele siyathandaza. Futhi asazi ukuthi siyawenza njani. Kodwa amehlo ethu abheke kuwe. Babheka kuye bakhala. Buso wabo absoze kanjani. Oh Lord Almighty, power we don't have, confusion is there, but our eyes are fixed unto you. Njengomosa phakathi sinyonela, kanjalo nendodana yomuntu ifanele ukuphakanyiswa. Lord, in this situation, our eyes are fixed unto you. Siphakamisela amehlo ethu entabeni. Kulapho usizo lwethu luvela khona. Luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Uthi uJehova lalelani la asidinge amakhawe akwazi ukulwa. Asidinge abantu abahlakaniphile abazositshela nge-knowledge yabo. Kodwa sidinga into eyodwa. Let us fix our eyes. Let us fix our eyes. Asibheke kuye. Kuthiwa immediately akade kusho njalo. Waphakama umprofeti. Wathi njengoba nibhekile kuye, umnikile uJehova impendulo. Uthi ngimtshele ukuthi impi akusiyo yenu. Kodwa impi ingeyakaJehova. Ningaphathi okhelemba. Ningaphathi imphaso. Ningaphathi ibhamu. Ningaphathi imikhonto. Okwenu zihleleni nifike nidumise bese niyabona amandla kaJehova. Because praise and worship, it is the it provokes the heavens. Uma abudumisa kahle hamba uzi Paul and Silas in the middle of the night, they didn't fight back. Kodwa baphakama bamdumisa. Oh, let me preach this one and pray, bazalwane. Nokuba kungekhomane esifayeni, nokuba kungekho inkomo esifayeni, nokuba umvili ungethele, kodwa mina niyakuliphakamisa igama likaJehova. I will praise my way out. Joshua lalela antinekwenza mabonga nophathi imikhonto jikelezani Jericho. Nimemeze kakhulu niyobona amandla kaJehova. Nomnyaka lo sifana la sidumisa kakhulu abahlebayo, abakhulumayo, abasabafuna ukwenza kodwa siyomdumisa kuze kwenzeke ekufanele kwenzeke. Sengiyafana ujoba ihlela weNkosi Masango ngoba iloyo naloyo othi hashi nenkweli yalo usponsor wakhe ngoba khona omemesayo wathi umesekhona umdala wezinsuku nasiphi isimo siyamlalela. Kwathi ngeke isitha sabheka esinye isitha sabosha inkemba sahlabana sodwa. Tonight vandag Kajeku, I declare in the name of Jesus, abamelane nawe abahlabane bodwa. Ukho wena nithi bonke abantu abahamba bathakatheka abantwana babo sengishile. Bonke abantu abafisela ukwehluleka ahluleke bona. Bonke abantu abathi lo mshado ngeke uphumelele owabo ngeke uphumelele. And the devil is a liar and the devil is a loser. Back to the center. Ngegama likaJesu azihle bona. Hamba kuzo Hamani uke wakupha umgodi kanti umgodi awugubhayo yokhala kathela yena abakhala
nabasambela inyanga nabasambela abathandazi akhalakathele bona ngegama likaJesu waseNazaretha. Fata kaJeku asambila uJehova angasuwelanga ezitheni zethu. Wena wedwa ozohlabelela umhlabelelo othi hulukile. No. I am tired. Asihle bona ngegama likaJesu balande. Sithule kwanele, sihlele kwanele. Kodwa namhlanje njengendwanana esandleni sikaDavide siyajikijela ngegama likaJesu. Bonke abahleba ngathi siyabajikijela, bonke abathi siyohluleka siyabajikijela, bonke abathi siyofa siyabajikijela ngegama likaJesu. Onke amakhamba obumnyama esingawazi abambi impilo zethu awaqashuke ngegama likaJesu. Sibeke inyawo sisiyathandaza. No inkosi izobabona wena hayi mina ngegama likaJesu. I am tired ukwakhela isitha njalo mangabe ngiyakha isitha siyafike siyadiliza. Kodwa namhlanje I declare in the name of Jesus, ukana nabo Jehova, ungabayekeli. Uma ngabe biza ukuthi beze bazocela intethelelo abafike ngegama likaJesu. Oh, let me preach it a little bit. Bese uyakwata vele bayoyithatha le ndoda ngoba uthi inkosi izobunoyi. Kufanele ukhulume uthi ngegama likaJesu ngiyathandaza la khona. Akungabi nokuthula, akube nesiphithiphithi, abuye ekhaya uthi ngegama likaJesu akwenzele. Izitha zahlangana zodwa. Sithandaza. Izitha zahlangana zodwa. Memeza wena uthi abahlabane Jehova. Abakhulane Jehova. Abakhulane Jehova. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Bonke abamelene nami. Bonke abamelene nami. Izinto zabayishabalala. Zonke zabayishabalala. Ngegama likaJesu. Uthi ngidlulile kwanele. Kodwa namhlanje usuku ngiyamemezela ngegama likaJesu. Uthi ngijikijela umkhonto wabangijikijelayo. Impilo Jehova nabalwa nami ngegama likaJesu waseNazaretha. Ithi ingelosi kaJehova ayibadudule ngegama likaJesu. Ithi Jehova bhekana nabo. Ithi Jehova ilwa nabo ngegama. Siyabahosana, siyabahlokoloza ngegama likaJesu. Abahlokolozeke sibhidliza zonke izinto. Vula umlomo wakho 1 minute. Harabashatara rabasatara bakotorobosa reketerere hosatara bahaya leprasato praharama basata seketerere dorobo kosoto robosa ema